namhlanje siyaphiswana bambe idande Ayishiswe manu wenomza I need to drink. See? You made this video. Ukuthengela ifoni ukukhulisa umsebenzi ngiyakutshela ukuthengela makulunga empilweni yami. Bawa lokhu nje too much. Yebo sisi. Intambo yami mina ikujoin yami, phezulu kwejoin yami. Ngicela ningangi double cross. December. Azilala uma mncane wena. Isigqoko sakho la Sibhaliwe mina sami isikho. ngaphakathi. Yes. Sincanyana nje kuncanyana akusikho lokho. Check this one. Which one? That one. Yeah, isona. Hayi yona le inkulu vele kakhulu yazi. Awenze sima. Ayikho nkulu lento leyo. Enza ngathi ucisha ngemuva ukhuleka sizoyenza iplan. Ungasabi cisha ngemuva sibone. Ungathi siye emuva. Singenise phakathi. Yes. Ubona kanjani? Ufundile wakho. Yes, sihle. Khona kunjalo nje. Sigcwele kamnandi ne. Vele nama edges. Ayama ntombazana. Ntombazana.
Sisondele station. Uyazama zama. Liqala sifika-ke. Ngale ngisifaka amanzi na. Yes, manzi siyaqala bese ke uzama lapha. Ingakubhayizeli. Enza lento engisho gela. Sipheke isigqoko ntombazane. Yazi isigqoko sesonto sejoin isigqoka kanjani muno? Asigqoko nje lento eyigqokayo. Xolo ubambe lento lezi zinto enizifakayo lezi. Iyengathi ithi ayanda nifuna ukufundiswa yonke into. Mzala ukhona. Yoze ngikhulume kakhulu kanti kune vlog. Izandla mina. Angeke ukhanga. Naleli ikhanda ngibopheka ingqondo nje nyama. Hayi angimkhulula usisi sekwanele vele shem. Ngabe ngithi bengizokufayila leyo nto yami. Sisakuboshwa kanjalo wenzani Ngeke labona sifuna ukubona Ukubona ukuthi siyangena yini ngcono ube phezulu. Pheka ntombazane. Yeah. Siyangena isigqoko yasibona. Stash ngaphandle. Hamba kuyofaka lapha station sikhona. Station sibuye sithi ayini. Ngicela uhlale phansi ke. Asamba. Angithenge kunoma bakithi. Awu Nkosi yami sikhuza sami Jesi. Ayine impahla zami. No. Le ayine ndala qhubeka nayo. Angizudlala nina mina. Entsha ayini impahla zakho. Yes, lento nje ayine impahla zami. Ngithenge cash le ayini kunoma. Yomfana. Sikhuza sami njalo lezo. Intombi yomfana sifundile enza phela ingqondo yami ibophekile manje. Hayi yasikhulula mina ngoku. Ungazikhulula lokwabona bani. Lokwabona bani ngikhulule selula. Yalo la. Ube muhle ngebe kubuke bonke. Ucishilele yanjani? Una ukangqiba kwasibona. Sifaka kanjani? Angeke phela izolo uvele bambi iqolo. Ukuthi manje wafake ezithu mabhakede amalini. And then inyama wenze njani? Nojeka wenze njani? Ujeka ndimbashile ngiyele. Ugcwele lapha kuphela. Ugcwele. Umuntu ngale simpa. Ngicela ulungise lesipla uwashe lo uzongena chicken. Usumkhiphi Kaja manje ngithi unaqhawe complainile ukuthi yena ngazi kwasha kwacima ngazi. Ndilewoza wemalungu siyami. Usethi Wemalungu. Memeze ngomama basemsini. About to do that. Uwile konke nekhwama usiyami. Hawu, yazi ngithi ngizogcina. I'm saying too much, mama. You are she. No one. Lokhunja sisi. Ukwasha samavila. Ngamavila niyavilapha. Ama 1k avila. Angibiza leyo nto mina ngithi 2k. Sisi, Ngi almost. Kanti uyakhumulela. Okay, I need to bath. Time for us to bath. This is my toiletry bag and I'm gonna need a few things. Dikhathele. Azisofika phi. Ngiyogeza manje after ngiyabuya ngibophe iduku sihlale. Ilena sithatha enjengayo le mixiwe. Hayi, ba uzofaka chicken. Usingibona sisi imaba wenza.
Uzofaka le chicken ngapha. Akhuzala, wakhiphe. Okay, vamos Sisi. Ai, isso é bom. Não tem muita coisa. Hi. Ngathi unechisikophu nje. Ngiyaphila. Uthwethula nangomnyama. Yabona impela madoda emndeni. Sengikhala ngize ngizithulise. Yabona sithatha. Umngani, kana uhambeni? Mina ngiyofuna ubaba emahlabathini. Ngadlala ngihambe. Ubuthi ngiyahamba? Ngobi. In. Open basket. Ngithe badla lezi ningithulise zona. Isuitcase awuthule. Ziyakubuka nje mongena lapha. Say hi to my vlog. It's a hello, good people. Please subscribe, like, and comment, and tell others. Apitizen. Kulega Jitani, hi, good people. And this Hanwana. Guys, makeup artist. Mele kuhluki. Sisingitheni mina? Angazi sisi ngibona ngathi uyangegxeka ukuthi iqhoma. Angikugxeki sisa ngikugxeki. Ish la ngidinga usizo lwakho yebo. Unyongo baloshiya. Kana kubuza sizovela ethethe ukuthi nojuice lona. Thathile nawo kanti ngeke usanikela. Amazine ngiwathengilele wonke. Sengaze ngitshele. Athengwe yibo. Mana, wasathatha indaba nalokho mina. Mana sizofaka place. Bafuna umoya Nkosi. Akusheshe kodwa nalapho maqedile isho lapho kuphela phansi. I don't understand. Ngimuhle. Nibahle. Ulis vibe. Yebo sisi. Funekala yena. Usile kabi, usile. Ngoba la yenza ishiya wena la. Wena kususho bra. Ayicela void. Yadecline. Everything is no. So light. Ngaye niyacompare la. We don't have plastic, we have shopping bags. Akumantombazane. Sisa ngikho happy. Ngathi kuhle isikhipo sigqokile yazi. Isibukweni nethuphiki. Hello, sweetie. Hi, baby. How are you, my love? I'm good, Rani. I'm good. Yes, lovey girl. Sifakela kuze in case mesesithwala lapha. Yebo. Wasizojikisa.
sibonga baba uNkulunkulu osihlelelayo angazi noma ukhuluma isilungu Hello, Mama Puna. Ngiyaphiwa. Cha senready, yazi senready nazinabahle. Hayi sekuyahanjwa ke manje. Masayiduma kanje. Masayiduma kanje. Wema mama kunjani? Usilungisela amazwi? Yebo. Siyengqungqutheleni. Yes, amakhosikazi. Sisayothenko. Sisayothenko. Nakya. Ngazi wena ke mkhwanazi, ngazi wena. Kanti unamehlo mayise baba kanjena kimi achaza ukuthini impela. Wamqimba ukhathazeke ngesigubhu. Sibeke nje phansi baba. So boy. Aninge sizocabanga. Hawe. Comfortable kakhulu ke yamona. Ngisholo sicela ngena ama VIP. Awangene ngenani phela nje ngenani mama. Ama VIP. Lalela oh. Hayi ni VIP. Ngathi ngifuna ukungidimotha. Nakya. Nakya. Awuzweke. Ngithathe video njalo. Oh, inzipho zama sezinhle. Iduku lakhe selihle. Andwema. Dala abantu sisele yabona phela le monto esithole namhlanje. Yo. Avis mfethu usigilile phela. Hey usigilile kodwa sothini sesibonga khona ukuthi nje sisendleleni. Yo. Bawakhiphile nje amanzi. Hayo. Uyavela nje. Uyavela nje. Angeke uhambe nami ungaveli. Thina sicela ma-VIP yokuqina nithatha kanjani imoto yeni yaziyayinhle wema lo angisafisi nje niyakwazi nokunaba nina lana yazi niphatheke kahle mfethu lomhosi hawu mami mfethu Lili mami hayi yathi ayiboni sanibona u3 ekseni u3 yini
Yebo 3 sisozo wachazela u3. Hey, quarter to 4. Yeah. Yo. Okay. Usakhala namanje ngabantu base Avis. Ungakhali lapho kade angiboni amehlo inkomo ngathi is too much. Siyengqungqutheleni yo mama yamakhosikazi yes sayophekwa siyengqungqutheleni sisayophekwa yamakhosikazi ngoba yamakhosikazi yithi amakhosikazi yitho mama Taleni hayibo singathi hayi sisi Sisi mcela ungiphi? Bathi bebetshotha kude. Kodwa sasifika ke lokho sibanikeze Yo. Nakho zingijump izinto. Cela usivulele bhuti mfethu. Khona sikufike sila. Cela ungivulele lapha. Sivulile. Thabe khule mina. Hey. Lento ngayivuli izondibazisa. Sinenzi khona nje futhi thina baba. Ayingayivuli nje. Isrobhi. Isrobhi. Sisabambelele. Isoka. Azi ya. Enu. Nalo kuzosa lapha. Asamu. Asfal. Sasa. Hawe ma, ufana ukuthi uyashinga intombazane. Mama VIP. Khamba. Safika emashawathi. Yes, sesiphakathi. Wazange.
No, I don't drink tap water. What? I don't. Tap water nje ngimpuzi. Na, kusaki abangakufile na abangibonene ngishaka ngazi ukuthi uhoba noba asambe break in i-1 black lona masinyane futhi Sithombe unobulungunyana nathona kanzima nje Mano. Thola sibambi yebo sebeyadlani kule khumbi bese yashesha Hayi wena futhi. okay akunankinga sicela hey no masibuyele ngize naso okay asinankinga nampa labo bhuti sibabizayo
Ufakwa kanjani manje? Ufaka kanjani? Ngiyathoma. Hayi ngibambile. Uyachaphazela la unyaweni. Nala. Yebo. Nathi ihuku. Boyizwe uthi. Anihlezi ni busy, yes. Skisi. Yabuza ubaba uyacomplain ukuthi baze bafa yimi. Kusiyami, bo mama, ma VIP. Sanibonani, welcome to my vlog. Sisemahlabathini, sisengqungqutheleni enkonzweni yomama, inkomfa yamakhosikazi. Sisazokhuliswa thina ngenkosami sizobamba imizi yethu. Sihambe kahle endleleni, siyabonga uNkulunkulu sithwalile. Manje sizodla, then sizoprepare for ukuya kwinkonzo. Ngena kwenkonzo, angazi ungena ngoba isikhathi, but abantu abasafika. Hey, kude emahlabathini nkosiyami. Hayi kude. Ngiyahanjwa. Hey, sanibonani. But siyabonga nje ukuthi sihambe kahle. We are about to eat now. Breakfast. Yeah, it's breakfast because akashayino 9 ngiyacabanga. Bese ke after sizoshintsha si-attende inkonzo. So sahamba kahle uNkulunkulu sithwalile siyabonga. Ngiyeza, kosami ngiyeza. Hey, ngaze ngabaleka uyezwa. Nakho ukudla ngapha guys. Manje engathi ngishulise ngaba lokhu vegetarian. Lelani man. Yama Ugcine ngokuyiluma nje. Amakhola bayibhekhola. Yazi akudleki ekseni. Ngiyanixoxela. Haya wayidla impela. Sisi ngicela Ngokuthatha ikhola. Uke wayitest, uke wayitest. Ngiyazi ukuthi testa kanjani. ukuyishisela. Hayi manje ngishisa. Fudume. Ngedwa mina. Yazi ngifudumele over. Ngicela ngithelelele udrink. Yo. Ena, ngiwathintithile yangezansi. Lungisile my angel. Hayi glass na. Hayi swamba. Ngine class mes comment time yazi. Yazi inkinga amadrinki siwashiya ngaphandle. Angeke akekho uzozofuna ukusiphamisa nje. Awusathi umanzo umnyazi. Mthini siphi drink akade? Ngidala umthembu ngaba Just sikhona lapha ebanda yeshisa. Cela ungithelele mzale mani lapho. Hawu, kwazi yonke. Engabe unoba kunjani? uright uyeke nje. Ayizapha ama hot dogs. Ubani kawabona? Amantweni mzansi. Ngikho ngicela ngobani? Ngo10. Ubani manje Sengo9 bathi umkhulise kagqokile. Esikhathi lesikiye. Umkhulu umlindi umuntu ozomlanda la. Manje bo. Okay, yeah. Kodwa ngiyacabanga ukuthi uthini inkonzo siyayifaka. No, inkonzo sizoyifaka ngo. please. Interview. Sesi live. Guys, bengicela nihlise kancane umsindo. Sanibonani Mzansi, ngimlethela usisithola nobaba uSikhakhane. Yebo. Surumlomo mfethu. Maningi ungakusanyakaza bayeke labo.
uzophuthwa yileli thuba ngiyakutshela. Uzovela njalo video usho njalo kubalulekile. Kuya ngapha ngemuva. Uya ngemuva kaNezana. Hawu mphathi, uyaphila mfethu. Siyaphila. Sohambe wazofika. Hayi bekungekho kunye nami bese ngenza nje sengimaqhaphesho sengibona nesikhathi. Yeah. No siyabonga mphathi ngibonile mfethu umuntu ongasegijimisi kanje. Hayi bekungasikona ukugijima ngaleyo ndlela bekuwukuthi nje nami ngenzela ukuthi ngingafiki sekuqaleni. Yeah. Kodwa Sikhathi siyabonga kakhulu mfethu siyabonga. Siyacabanga ukuthi ngoba sewushilo sewuzokwazi ukuthi uqoqa abantu ukuthi bangene enkonzweni inkonzo iqale njengamanje. noma kanjani sekufanele ukuthi siqale ngoba kufanele ukuthi yonke into yethu siyenze kahle singaxhamazeli sigade nesikhathi. Okay njengoba ubaba uDlamini bekashilo ukuthi uyacela ukuthi inkonzo iqale ngesikhathi uthemba wena ukuthi yonke into ihlele ngendlela yakho. Konke kuzoba njengoba ubaba ucelile sesiyanyakaza nje siyalungisa ukuthi inkonzo Sala guys. Siyabuya futhi sisekhona lapha kwaDindi lapha esimenyo khona sizobona khona ukuthi kwenzakalani. Ngifisa nje ukubingelela kaMakhola abasaqhubene kahle sanibonani. Ninjani? Siyaphila nathi. Mangithi ngiyanibuka nje indlela enigqoke ngayo nigqoke ngathi ukuhluka kwabanye ngabe ibandla lona liqhamuka kuliphi indawo. Siphuma eGauteng eSoweto. Yebo baba umfundisi ngizoke ngamkhulumisa kabi umfundisi konje lokuqala nje kahle nje umfundisi ngiyabingelela ngiyakwemukela kwi podcast kaZiphozulu ukuthi babe ngisaqale bengisabingelela umfundisi ubani Sibongo ngowakamama Sibongo. Siyabonga kakhulu umfundisi la useKwaZulu Natal use enkonzweni uhamba Uma sesilungiselele ukungena enkonzweni sesigqokile siready sibahle sinuka fresh kabuhlungu sibahle nisiqina isiphithiphithi sesiqalile sorry ngicela ukubona ukuthi Yes. Awakhathwe vele manje. Asemaningi. Ayina ummese yazi. Ngisacela ilokhuzana bangani bami. Le nyama ngizoyifaka nje yonke ndawonye. Kanti bekuyimi noma ummese. Niyezwana? Ngicela iplate. Ummese wodwa. Yabuza ukuthi Smile masangibona ukudla mfowethu. Ngathi kanjeni yabo. Cela isivalo lapha emva kwakho. Iyakuphi komama? Yanzo amsoko mama. Yabo futhi driver. Yilento nawo mama. Bani ngomama ne? Ekuphi? Oyi1. yikho la Hayi ngizoqala ko futhi driver la. ngoba namahamsayi Kumele i-flat number 2 ko futhi driver. ngoba namahamselo mama or ngihambise mina Hambisana. wemaphosikazi seniyibambile le nkonzo la hayi ningabe nisayiyela I-TV belungidlula kimi namhlanje. I-TV Cho bazothi igova inyama engaka. yo ayiningi ngiyibonile beniphakelwa yimi le nyama Leduze kwami. Ngijubile. Uhamba nawe khona uqonda wakho. Lo bethe akahambi zeza msuka. simbali bakithi Manini? Uthi akaphethanga into ngiyogeza. Nisho ukugeza iphethanga. bathi nje Ngoba babuya khona. Babuya khona. sanibona yo I would like to take this opportunity Nkosi yami ngibonge isipho sami ningiphe sona ngijuluke ngiyafa ngiphuza ikhofi ilanga libalele angazi ngathini nganza sekhaya ngiyabonga emahlabathini Nkosi yami ngiyalibonga uthando
uNkulunkulu anandisele la ngithathe khona kufika inyembezi mangicabanga ukuthi kunabantu abarecognizeayo futhi bengingalindele lutho. Ngiyabonga ekujuleni kwenhliziyo yami ngithi nje uNkulunkulu akanenzele kahle, kube kuhle kini, kube kuhle emakhaya wenu, kube kuhle enganeni zenu. Ngiyabonga eningenzele khona, ngiyithanda ingubo yami, ngiyabonga kakhulu. Ngaze ngazizwa ngimkhulu bo, yazi ukuthi leya moment leya ingishaqile yo ngicishe ngawa phansi, angizange ngikholwe nje into eningenzele yona, naze nangijabulisa, ngaze ngajabula. Yo usathaneke indoda embi la usise bethu uyangirecorda khona yavele yacima ifoni. Hey leya moment kodwa nje ngiyabonga, ngiyohlezi khona enhlizweni yami. Hey makholo Nkosi ngiyabonga, ngiyalithanda bosisi bami, ngaze ngawuthanda abahlabathi wemalo, ngaze ngithanda wayeJesu. Galile ayigalile siyibambile bafana, siyibambile hlanze samakhosikazi singayibambela nobhuti kahle kahle. Thina awuqala thina ubhuti lehlazo koshaya isonto samakhosikazi. Ngiyabhupha ke manje. Yasiphuphi ngempela amakhosikazi mina ngiwazi. Amakhosikazi bengathinteki. Singayibambela bishop kanjani. Sesiyasho ukuthi kube bekwenzeka. Askisini shtate. Oui. Ama VIP enkosi, inkosi yami azwile. Nokunyathela khona. Shame. Sengizile. Askisini shame. Abantwana sebenza kancane. Askisini shtate. Oui. Ama VIP enkosi, inkosi yami azwile. Nokunyathela khona. Shame. Sengizile. Askisini shame. Abantwana sebenza kancane. Tshela manje. Ay mina ngifuna ukubona lawo bese. Bakhethe umuntu osenyakeza. Isikhona abantu awukodwa mama. Iwala noma ukuthi ulungithi. Ku right wena lo. Isonjalo nomzala abashalazi ngemeli. Sekuyileyo nkonzo. Sekuyileyo nkonzo ye-eatings. Bapho mama bami Nkosi yami. Sekuyileyo nkonzo yokwenza njalo. Namhlanje ke nginayi appetite usisi. Asikwazi ukubuya singadlulanga kule nkonzo. Yonke inkonzo kumele sigcwaliseleke. Haleluya. Haleluya. Nakia sichazele Nkosi yami. Awuzwakali. Ngiphuza imokha, ikofi. Thingilibona ngizilalihle. Into eyihloliwe. Uphakeme sisi. Yeah. Woolies vibes she's. Lesikhathi lalela. Ngiphuzana imali. Uthatha imali yami. Hayi, wena unayo ke siyibonile kuyi-status ifika ngempali unayo. Sibakithi unayo sisazoyidla imali yakho. Njalo lo muntu uyaphoqana. Imokha. Ingane eyiphuza imokha. Wema angazi nokuthi sikuphi, sivinjwe amaphoyisa ngapha kunenjefile ayinukwe malo. Ngithi ngilibonise yona. Ayinuka idog weshwele nansi.
dead kusho ukuthi yaqhufuzwa ziy'monto yayijampa hayi kunzima. Wakhala sisidoli yini? Angikwazi ngisho ukunyathela manje. Izitho ntombi. Inyama isinjalo. Phephisana. Bekumele ukuphakathi nje. Siyabonga Nkosi yami. Siyabonga Nkosi yami. Sabuya ngqungquthelele. Hayi. Saze sadla saphakelwa. Saphakelwe ngqungquthelele namakhosikazi. Sasutha. Ma? Ngakhe baphansi kwamasithi ngasikhiphizini. Laphaya. Ekabani ibheki le? Le monto. Imshiza nje. Utheza abanye abantu sometimes. Kuphi manje? Uyazi. Wi khohlwa. Khohlwa Nkosi yami. Yay! Hey! Hey! Welcome to the end of the vlog. Oh, wow. Yes. Hi, Yazin. We are back. Welcome also back. Yebo sesikhathele sifikile. Sihambe kahle Nkosi yami. Ngenani sisiphume, ngenani bakithi. Ngenani sanje ukusapha. Yo. Sekuphelile Nkosi yami. Mase sesila. Kusiya. Lili, ishiye Lili. Yes. Siyabonga Nkosi yami. Sislungi. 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 Sislungi, alrighty. Papa yini ke shem? Sobonana. Ngasuka sobonana ngala.